Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu ukhalezi mathonsi ke laphana umculi kaMaskandi obizwa ngokuthi umnikazi wefoshunu laphana wenganza kwethu uthi umthandeni umgqeme ingozi engeqiwa ntwala laphana wenganza kwethu ngokuthi athathe ingoma yakhe lena ethi salala laphana wenganza kwethu. Izolo bebeyikhomba kukhuzane le ngoma. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ake sikudedelele iclip kamnikazi wefoshunu ekhala laphana. Wemzala lo mnomzane lo uvele wayithatha nje ingoma yakho. Hayi uyabona ukuthi impini yaphambili ngempela. Nxese nje wemzala bengisasebhizi kwalesa sikhathi kodwa nje ngilalelile nje konke. Mayilalela nawe le ngoma yakho leya. Ngabuya ngazolalela le yakhe yize noma yena khona la ishintshe khona kodwa iyazwakala ukuthi uyithathele. Hayi kona kunjalo mzala uyithathile le ngoma le umthandeni. Thathile ingoma yami uyayazi nawe indala ya 2019 phela ngoma ethi salala. Kodwa ke nje akunankinga. Ngeke ngayireheza kwayani le entsha enye engizoyifaka usalala nawe part 2. Icishe ihambe njenganayo le. Kodwa yena udonse kuleya waphindwa donsa kulentsha mozolalela ngeke ngayiposta ngisho kuyiposta lana enkundleni zokuxhumana ukuthi akhona la ku WhatsApp wami ukuthi akhona ke vela amahansi kodwa ke nje angitetemi mina wona gaza ngisho lokho ngoba nakho ngitetema ukuthi ngibike ukuthi umthandelo usethatha ingoma yami ngiyakhala angitetema kubuhlungu nandawo kodwa nje ukuthi nje ngifuna abantu bazi ukuthi sizwe sonke samaskani sizwe sonke saseNingizimu Afrika ngoba nami ngihazophinda ngishaya la ngizoshaya khona ngenzela ukuthi ngoba mina ngiyazi mase ngishaya mina nginamawala ngishamfowethu ukhale wonke umuntu angiyaqobana ke nje vele mina uyakwazi lokho futhi gazi and nje khona ibhomu nje ngiliqobisile likhulu nje mhlawumbe wonke umuntu uyosala ephocekile uyosala edumele ukuthi kuthiwa angathi udlameni manje lento ayenzayo ngathi ayisekho right kanti hayi ngifuna babona abantu nami ukuthi nami ngiyalimala nakwindlaka iphika indlaba iphika kwenze kanje size siphume emaphepheni sibanga indlaba iphika iyeke indlaba iphika ngabe umnikazi wefoshunu hayi mina nginsizwe nginankinga nje nginankinga igame ngiyaunderstand futhi nje ngicela ungidluliselela amazwi lawa esizweni sonke nje sase South Africa noMaskandi ukuthi angivezi lezi ndaba ngoba nakho mhlawumbe ngitetema ngifuna ukudajukela noma ngikhala noma ngitefa kodwa ngiveza lezi ndaba lezi ngoba ngifuna bazi ukuthi mangabe nami sengimxebula kusukaphi kungaba ngathi ngiyamsukela ngoba ngiyavovana ke mina umdlalo omuhle awuqhubeke kodwa ngifuna ukuthi abantu bazi mase ngimxebula ngoba nami ngisazomxebula kukhona engisazokwenza mhlawumbe okuzomkhalisa noma ukoshiya wonke umuntu engenyayi akunankinga nje ngisazomnami nje ngisazodlala imlala kakhulu kabi lokho engizokwenza mhlawumbe ukoshiya abantu bonke bengiyayi noma bengithatha njengomuntu